Uzogaqa into zabo kuqala imvuselelo. Uzosho ukuthi sanibona uzothini woza verse 5. Verse 5. Yes. USimoni waphendula wathi, Wathini? Nkosi, Nkosi, sishiyile ubusuku we've bonke. been trying all night. We've been trying all night. I've been applying non-stop. I've been praying. Awu Nkosi kade ngizama. Awu kodwa Jesu. Awu Jesu ngishiyelani. Kade Nkosi. Ingathi uyakhala. Uthi inkosi ngikhona esontweni angithi angiphumeli nangaphandle ngisikhonze esithembekile kodwa Nkosi ngizamile. Ngoba kunabantu abakhala leyo nto baba every day. Athi inkosi unyaka uyaqala uyaphela kodwa ungiphenduli.